Oho, Zanefa, Zanele Ngidi. Woza la, hlala phansi. Oyisa kabi wena. Yazi bengenandaba nanokubhema kwakhe insangu. Ngoba ubuyibhema yabo idawe wena wedwa. Manje sewuyibhema udakelwe nabanye abantu of which is wrong. Zanele ngiyakuthuma mfana wami. SAP hamba uyoxolisa uxolisele lo doti owusho izolo. Ngibona ivideo yakho izolo before ngilale. Xhaphaza umayogati. Delela umayogati. Zanefa uma umculo usukwehlule vuma ukuthi umculo usukwehlule. Yekela ukulokhu uhamba ukhomba abahleli bemicimbi uthi abaqashi. Boqasha kanjani ubhimba? Ubani umhleli womcimbi ongafisa ukuthi aqashe ibhimbi lizombhimbela? Akekho umhleli wemicimbi ongakaze amqashe umculi otrendayo. Njengamanje ngoba utrenda ngensangu nje. Ufuna ukutrenda ngamasimba nje. Into enhle leyo ke. Uma yogathi ngoba enjena uyathanda yena. Mhlambe komele ngikutshele lokho ndoda. Uma yogathi aka affectwanga yona idwarfism kuphela. Bafethu nani niyazi ziningi izinto ezihlasele uma yogathi. Ngaphandle nje ukuthi udaleleke uzaleke wabamfishane. Kodwa kuningi okunye. Baningi abantu abafishane sibaziyo omzala onani nobani bani kodwa abanjengaye uma yogathi. And in South Africa ayikho i-organization ekhona engenaye umuntu okhubazekile osebenza kuyona. Yebo indaba. Wena uzothi ukhuzani ngoba nakhe eqasha uma ukathi uyamdabukela, uyamdabukela. Uyamdabukela. Yes sis. Awuhambe mfethu uyolungisa leyo statement sakhe leso futhi angidingi ulungisa lutho. Hamba uxolisa. Ukusuka lapho nje uyimbela igodi mfana ivele uyiphuphele vele. Umculo usukwehlulile sewufuna uhamba ukotela manje ngezingane. Ingane kabi mfethu kuwena uma yogadi ephila nokukhubazeka. Mina ngiyeyisa impela futhi ngiyadela futhi ngiyathukana. Kodwa ngaze ngathuka umuntu okhubazekile mina. Angaze ngathuka umuntu okhubazekile ngesici sakhe sokukhubaze angaze mina futhi lo dodolo lo ngenze ngwenze mina. Ngihlezi ngiyisa abantu ngithi lababi banamakhanda ami kanje angaze kodwa ngithuka umuntu okhubazeka kwakhe. Awuhambe mfethu uyo rectify that mistake oyenze izolo. I hope you understand Zanele Zanefa ngithi. School out. Big.